Into engibeka la babukeli ukuthi kunobhoyibhoyi wami isobho lami bakithi isithandwa sami manje sinokungifihla azibhuti abantu sengizamile umazi kanjani bhuti mfethu mina ngu DJ mfethu uyenza kanjani nawe first life lalela ungangibuzi ngiyenze kanjani ini lalela ngikhathele ngiyakutshela nje ukuthi asifihle mina lento first lalela ke ngikhathele ukufihlwa and futhi angifihleki ngeke uthi into emnandi wena into emnandi yafihleka ima uthi umnandi yini ayibo nangu umbuzo akwazi athi ubhizi uncoma uthi ngifresh kuye lapho kahleke kahle ima inekulisayo into mungayazi ngizokufaka mfethu yini sinabantu wena ufunani kumina wena bafo uthi ukuthi umnandi wena ungiyaka mabrada mubambe ngoba uzogcina bopheka ngendlela engaqondakali mina ngenziwa kanje wena mabrada yini bese ngikhathele akukho vele okwenze bumnyameni ongekuvele ekhaya uthi umnandi wena wazomlobola waze wathi wena uma benganzakho la inosham ngishisa ngenye indlela uma ngenzakho nje abalibone elidlalayo la kwakusha wena angekusukeli ima manje bafo ima ngola ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhuluma uVumani alile kwamhlabela ingana usoni madoda le phansi mangusiswe kakhulu nguye egcekeni kodwa ke asikho lapho ningixolele babukeli khona into encane nje engiphethe yabona lesimo lesi siyangithusa uyaphila ngiyaphila bhuti wami njani ngiyaphila nami ungake nje utshela ababukeli ukuthi yini kahle ekubeka la ngalesikhathi njengamanje into engibeka la babukeli ukuthi kunobhoyibhoyi wami isobho lami bakithi isithandwa sami manje sinokungifihla azibhuti abantu sengizamile ngizame yonke indawo ukuthi phela bangisize enkundleni abayinaki indaba yami ngoba phela kuthiwa inkosi yami siphila lempilo esiphilayo angazi basavelaphi inkosi yami abantu base South Africa phela sikwi free country manje no baby poo ukuthi yini emdala ukuthi angakhululeki ngami ngoba phela bhuti abantu ayikho into engamenzela yona ngisanda kumthengela iPhone iPhone bani Pro 16 bhuti i16 mhlawumbe ababukeli bazoyibuza muthi ubaby boo mhlawumbe ukhuluma yini ingane yakho mhlawumbe no ubabazi isithandwa iwona amagama phela lawo nje sibizana ngawo naye khona yabona isoka lami mhlawumbe nihlangane kanjani okuhlangana ke bhuti anganawo uyazazi lenkundla zokuxhumana ingane yahlangana nami enkundleni zokuxhumana akuthi nokuthi ihlala kude khona nje endaweni ngithi phela mina ingane ogeyize ngokuhle ayingane ayingifihlela ukuthi makube kuhle azi sekunesikhathi esingakanani mhlawumbe unayo mhlawumbe lo nyaka wesi4 ndawonye manje yena uyakufihla akafuna ukukuveza uyangifihla ilama after 9 kodwa imali yami akabi after 9 akanqeni nje ukuthi angimtransferele imali kanti uyidla noma wengane yakhe ngalezi iqebereshana ke incane ke a business mhlawumbe ngabe uneshono noma mhlawumbe uyayicabangela nje 100% bhutam 100% nginesho awucanga ukuthi mhlawumbe yakuyuza mhlawumbe awungeka ngiyuze phela angisikhuluma ukuthi ngoba kuzo December njengoba ngizobonasa kufanele ngimuthi ifahla ahamba ayobheka lapha ekhaya manje ke akekho nkosami ongawujabulela umento manje ngifuna ukumbuza ukuthi okay njengoba ekhuluma indaba kaDecember ukuthi fanele ngilobola yini sangifihlelayo nakulezi inyangana ngaphela fanele ecace kugqami yilokho nje ngifuna ukumbuza kona ukuthi yini asangifihlelayo yona mhlawumbe ngabe abangani bakho bashadile ngoba ufuna ukushada bashadile and nawe uyazi ke mangabe usebenza under hulumeni umeke wa throw nexabiso lithi xaxa ngiyabona wenza inzipho la mbukeli yabona inzipho zakhe ugeli sezize ziyahlehla manje ubani okunika imali uyazenza noma ngiyazenza ngoba engenziwa bangaphela ubhulo imina nkosi yami buka seziyahlehla ezanini
DPs mina nginakana naye ama cosmetics kufunakala la kumina mephuma namangani kulo groove fanele phela nje nami ngiyenze indoda yami ibe right ngingabona kuxaya kwayo mhlambe ngabe uhamba naye mayo groove noma phela noma kuthiwa sihamba naye uyohlala kwelinye itafula ngihlale kwelinye itafula kube ucifa lelo hloke mase kufanele seguduka ke phela sengiyomanelisa phela ke esofisa lezo inhloso zakhe Africa ish ngiyabona ukuthi unjani emhlabeni bengicela ususilandela yena ubhuti yabona ubani igama lakhe usiyabonga usiyabonga ungijekela unisefikile yini Nkosi yami manje yini nje enye kuphatha kabi mhlawumbe ekucikayo into engicika tu ubhuti wami yezo into engicika tu kusho nanoyedwa kwabangani bakhe noma oyedwa nje wakubo awuzokwazi nje ukuthi hayibo ujola nami cha nje mina ngifihliwe ukuthi ngifihlwe lokho okugcina ngifihlwe lokho angazi dokolo mshado ngisazoqhubeka yini nawo noma kwenzakalani ngiyeke ngifuna ukuthi angichazele konke lokho bhuti wami lana ukuthi ume kuphi nami uyaphila futhi Ngiyancenga mnumzane ngihamba kahle. Ku right. Hayi siyaphila nathi. Ngabe uyamazu. Ya ngiyamazi bhuti wami ngiyamazi mfowethu. Ngiyamazi. Umazi kanjani futhi? Mfethu mina ngu DJ. Mfethu uyenza kanjani nawe first level? Lalela ungangibuzi ngiyenze kanjani ini. Lalela ngikhathele. Ngiyakutshela nje ukuthi asifihle mina lento mfethu. Lalela ke ngikhathele ukufihlwa and futhi angifihleki ngeke uthi into emnandi wena into emnandi yafihleka ima uthi umnandi yini ayibo nangu umbuzo lalela mfethu bengithe asifihle yazi lethu uqeda ubudlelwano uyaqeda uthando bese sinalo nawe mfethu uthi benithi nizoshada futhi hayi mfethu kodwa isebe sikhulume lokho ukuthi wena mengiqeda ukubonasa fayile ukuthi ganka ngemadlana uhambe uyovela mfethu ngakutshela nje ukuthi mina cela ulinde ukuthi lethi cela iyaziwa ayike kusho lokho bavakashile lokho imali zami engaka manje yabona imali zami engaka uyangicasula wazi uyangibonisa nabantu manje lana mfethu ima yini akujabulisa ngayo Senzo yini akujabulisa ngayo ekujabulisayo nje umdavaza kukho kunye kuphela umdavaza wena abantu bese leyo yini echazayo kuyena umbuzo wena abantu leyo nto bese uyambona nje nawe ubhu wazobukisa ngami mfethu angibukisi wazobukisa imali kanti akusho ukuthini uthi uyangithanda mina ngikwenzela izinto ukuthi zibe lula ungalibeli uchaza into eningi bafo imani yini ngoba usuwasemakhaya uqonda ukuthini bafo indaba bafeze bize wena indaba wena bavu indaba nawe uyamlala nje bafo mina ngihlakanaphi nento yena ngihlakanaphi mina ungangifaki lalela yini bize wena ufuna ukuthi sikhuluma sibabili lento ngenzela wena izinto ukuthi zibe lula yazi ukuthini qhubeka nobafo ayakusho lokho akazadle imali yami ubhuti akazadle imali yami ubhuti akazadle imali yami uwena odla imali yami bafo wathi uthi uzofihla kuze kube nini wena hawu ngizofihla indaba umlekelele mfethu indaba ungasengistory mfethu wena indaba sithini story mfethu lona bengimsiza kahle mina bengimsiza mina lalela hibo malini ngimtshela nginengane mina bese ngizondlala yabo lonto mina ngu DJ nginokuqashwa mfethu manje masesho kanje phambi ngabantu lezi esibisiplana naye sizophela manje buya bafo ngiyakutshela mina ngifuna usokhulu yabo lonto awucabanga ukuthi mhlambe ekhaya bayazi ukuthi mhlambe wangiqalekisa abazi bese ngibizwa kanje mfethu mina ngiyathuka manje azangiqalekisa bazothini ekhaya bezala iqhawe bekunika imali futhi malini wakade umnika yona njalo lona ngenyanga mekunesamba nje sakho ubabazi kodwa bho ungitshela ngo100 100 imali ebantwini azwaziza ngapho 100 manje kusana nakuthengela iPhone bafo sathana iPhone wena i-second hand bafo i-second hand le hayi bo uthi muyicofa futhi khona la ngamasadi angacofeki yabo mfundisa ngami mfethu azi bo manje ngicela sibuyeni ngiyazi umoya suphezulu eish
Manje bafo yini bafo wena ezwe ukuthi ujole naye bufunani ufuna imali noma khona bufuna Soke amagift ufuna ukufeza inhloso zakhe ngami. Bafo bufunani wena bafo wangincenga ufethu yabo lonto mina ngumuntu onozwelo bafo yabo lonto ngoba ngumuntu onozwelo futhi ngumuntu futhi onothando labantu yabo wathi mengicela futhi ngabona ukuthi okay angingadlali nganami bese ngumuntu ovalekile nasekhaya yabo angisebenzi bahlezi ngithi mengivuka kuthiwa yena ngoba uhleli nje yabo uhleli busy ngani yabo lonto yena wangicela wazi wangithengela ama-iPhone wathini ekucela ngifuna utshela umbukeli akazi waye ngiyona hayi but indaba nabavumvu bafo sifuna ukwazi bafo Sekuvelile vele yini osayifihla ngoba sekuvelile vele. nami ngumuntu nabathi ophatanisa nayo nami ekhaya yabo lonto uthe mengiphi imali nami ngabona ukuthi okay wathi uyangipha kuqala angocabanga into ayishiye yini wathini bafo wathi uyangincanya lo wathi uthandani kuwena wathi uthanda umina nobuhle bami mfethu ngendlela langijiva ngala mina ngiflexile nasekujiveni mfethu yabo lonto hayi kwezinye izinto ngiyaxaka mase sizobukisa ngami yabo lonto angiyithandi mina wathanda namakhamera Okay babe inkinga babe amakhamera. lalela bese ungasoloko ubiza ngobhebi ima wena bungambizi ngobhebi bafo bungambizi ngobhebi wena yini ngizobiza phambi kwenu ngoba besifihlile la uzomfihla kuze kube Sekube nini lento engiyibuzayo ukuthi into sekube nini. ubaba umfundisi yabo uyasabaza umfundisi engathini mase uzala umuntu umfana onje bethe bebelindele into enkulu kumina kwethu yabo manje bathi yabo mase sengiveza la nasebantwini kanje bethu Okay imake babe. ngiyahlazeka Ima babe. ima niyenzeka ngaki nobhebi wakho lento Abo mhlawumbe manje seku 3 years. Sibhizi nalona. Ngiyaqhakeka mina manje mase bhuti wami mhlawumbe seku 4 years manje. U4 years sibhizi. Imake bhuti wami uzothi u-straight wena. For 4 years nibhizi nje okay. Ubhizi ulala nezitabane ke ngaphalile lesiyimina ke. lalela Uyasicabaza. For 4 years uzothi u-straight. bengisiza wena oqala unginika into ebhedayo ke bethu ukunikani bafo yini nayo bafo bafo loya For 4 years. unginika into ebhedayo bafo For 4 years. futhi bengingakuzwa phela yabo khona mina umuntu engisabengisanana naye ungangitshela 100 ubunginiyona mina ngakhokhela nje mase ngisebenza khona ngibizwe khona Utabene naye. yabo lonto Utabene naye. utabane wani Utabene yini naye loyo. lutho Ubanika yena lonke yamazi. yazi ukuthini manje mhlambe malini ukuthini bafo siqede mina nalento bese mina besihlukaneke njengamanje mfethu Aya ukusho lokho. asiyeke nje Awungitsheli lokho mina ke. Yabo. Yabona ke ngoba wena uthi sezikhatheleke. Sizothola ngalolu lalo. Ngalolu sizoyenza nalento nawe. Mina ngeke ngichashazwe wena. uzomenza nini uzomenza yona Hayi sizojola. Ayisojola. Mawukuthi kanjani kwemele ngihambe ngize ngibe mgaka. Ngoba ngeke ngichashazwe wena. uzohamba uzoya kephi kuphi la uzoya khona Hayi bo bhuti wami. Nkosi yami izangoma yiningabi lana. Ziningabi izangoma. Ongcono washona phansi impumpulu. Ukhwebela wami vele. Wathi ukuthi kuya ngoku-expire. Khohla mina ngisalo umfundisi bafo lento ayishoyo mina bafo yini wenza into ebhedayo ngoba uzala nomfundisi uzawumfundisi bafo musuka umvula lo muntu lo cha ngibuza wena malini ospende kulo manje mhlambe mali ospende kuyena Hayi ma ama-1000 ngotazekazi. Kwakwangani yakhe la ngichomela ngayo. Yondliwa yilo. ukondlela nengane bafo Uyondliwa yilo. hayi labafo Ngiyaqhaka mase uhambe uthi uyikhonzile wathi uyikhonzile kumina izingane then ngase ngimshiya nengane ngiyo DJ nami ngihamba ukuthi ngiyo DJ ngoba ngikutshele ngu DJ mi ovunyiwe eroundini manje uzothiwani mase ngihamba nalona bese phambi kwabantu ikuphi eroundini yakho hayi kamama uyangichaza la ilokhuzane nami wesenzo manje wesenzo wena ngakini bayazi vele ukuthi awukuyaziwa nkosi yami ukuthi bangakase bekufihlile ongabakhipha nje mangathi woza nabo la phambili awula inqwaba mhlawumbe bawungaki kulonyaka esike safontshana ungeza nabo mangathi woza nabo mangathi wozubakhipha ungabakhipha mhlampe 6 hawu mangathi bakhipha ungabakhipha mangabe kuphoqa ngoba phela nangu uyangijikela ke manje Thuthi mina abamalobola isekho ukuthi inqwaba ekuthatha kumele ngi-expose ubuvumile yini bafuthi uzomlobola ya nabafo wangicela yabo lonto then mina ngimbona sihamba nabangani abangani ababhedayo lo abangalali mina ngizwana nomuntu ngizothi mina ngimshadile sengibona kuphika ngifika kuphekiwe fethu mina njengamanje bafo ngiyabona ukuthi wena uyena lo muntu kade kithi uyena uthawu straight umufika uthi akuphekiwe uyacabanga leyo nto fethu umuntu ozulayo upheka kanjani uyapheka phela ngakuze pheka bafo ukuthi nje lo muntu ozulayo bafo mina ngifike ngiyibambele mina mathomo awubungakazi umuntu umuze epheka upheka kanjani upheka kabi noma upheka kahle
Bafana ngibona into engabheka yilo mina into esile. Oh ngoba sesila. That's why efika nama take away. Ngoba sesila. Nokubheka lo muntu lo. Ngoba sesila sekunjalo. Ngoba sesila angisakwazi ukupheka. Hayibo. Mhlambe yini ebekuncome yisho nje kuwena? Impatho. Angisenayo impatho. Ngiyalishaya ibhodwe. Njengoba umbona. Ayinelwe yimina. Washelwa yimina. Bafu. Ungangitsheli ukuthi wena uhlezi uphuthuma. Mase kufika labangani bakho mbali. Mobiza mina ngoba bakubiza mina noma yena. Angakusho lokho. Mina ngifuna ukukhuluma nawe ngoba ayikho into engikhuluma naye mina. Ayikho bafuna encane into ezokhuluma naye. Ngikhuluma nawe bafuna wena ungibizela. Yabo lo. Awucanga ukuthi umbukeli mekubuka ugundile mhlambe nawe uzothi mhlambe nawe ufihlile. Hayi lo. Ufihlile vele. Ufihlile vele. Hayi lo sonke abiya. Foyezi athi umuntu straight. Uhasilisha uyenza side job. Umenza side job. Hayi labafu kahle kahle nafethu nami mfethu bengimsiza mfethu kahle kahle. Uthi bekusiza bengakuthandi. Siza. It's just mina nami sisizana. Kodwa for 4 years kusakusizana lokho. 4 years. Uthi uzokubela ugobela noma ngathi ubaba wakho ungifundisi wena uzomthanda ngenkani. Sekulethi bafu sekulethi. Ngizohamba ngize ngibe mgaka. Sekulethi nafethu ngoba mina izoyiqhubeka. Lapha yena wathi ngaleliso lamasi manje saqala la ukufaka edleni. Akusafakwa ke manje edleni yezwa. Tsi mina. Wena vele ngiyazi ke musudakiwe ubuye ulunywe. Ulunywa kanjani mase dakiwe? Ngathi angathola. Ha okay. Ngathi nje angafendi ibhaji. Manje musudakiwe mhlambe maniphuza sama bengakaze kise toilet sekudumela ama video ayisana toilet manje. Phela Nkosi yami ubhebi lona. Mengabethi tshwe. Ngizothi tshwe E-toilet. Isoka lami phela Nkosi yami. Sizobe singaqali ukwenza into esobe siyenza. Isoka lami. Nasehlathini. Kusho lo wani. Ehlathini. Nakhona mokuthi into ongayisho letho phambi kwabantu leyona. Into ongayisho phambi abantu uyangiphika nje wena. Abantu uyangiphika. Amanyala akha kwavele. Manje ngifuna ukwazi ukuthi benilifaka yini ijazi manenza lento ke nisweni yenza. ijazi la. Ngoba boyenza nje. Baba ngazi ngalala naye kahle mina lo. Bengisamdlala nje lo. Yabo lona. Ayikho fafayezi. Iyadlalwa. Uya imake bengaza ubekanzelale nawe noma unamanga. Mesilala. Bethini masenilele. Ngimnandi ayekho fika la kumina. Ngiyaxaka namhlanje mase sethi ngiyaphetha. Methi ngimnandi ayekho fika la. Angisekho mnandi. Bafuthi akasekho mnandi. Angisekho yini mnandi. Hayi. Yabo ukuthula kwakhe. Kusho ukuthi mnandi. Kusho ukuthi ngimnandi. Usekuphendulile nje waqeda ngokuthula kwakhe. Manje mhlambe nje bengingakaza akekho ke anibone mhlambe mase yena shaya amahloni noma angani phela vele ngoba ngifuna ukumqeda noqina khona otho mama abayazi indaba kodwa yena akazi ukuthi bayazi ngoba nje ngizothi mina bakhiphe la ubabala lo babantu ungababala ojombaka abangani bami ayabakhe abama baziyo ngoba ke basibona kaningi awucabanga ukuthi uma wengane yakho uzokwala manje bese yabo le nto ngiyacabanga bese yabo bese khona ukuthi ungathini khona osana ukukhulelwa futhi yabo lonto ngiyacabanga uzobona le bese ezoshiwa yilo muntu manje uzongithatha kanjani mabro cha phela naye phela iqiniso bayilalazi lalela angizothatha sifihle le indaba lalazi naliqiniso ukuthi ubisexual ngani ubisexual noma uyafihla yini ngayo uma wengane asazi wenza kuphi ukuphi uyafihla ngoma wengane noma bisexual ngumjeda mina oqondile ayikho into enjalo wena bengidla imali yakho ufuna izikutshela lokho ufuna ngizekutshela lokho bafo budla imali yakho uphinde kodwa na uphina hle nami nangaphezulu udla imali yami udla nami ngaphezulu isibini sakho anginjalo isibini sakho manje bafo kungakushaya yini unembeza mhlambe mase ninobabili cha kuyimanje uyambona ukuthi na ungizuma ngidakiwe lo ungifakela lo muthi wamehlo lo ngisuka sengizela akhonda bonje la musufenda kanjani kodwa kwa umuthi amehlo ufenda kanjani umshini wokuthunga hayi umshini wokuthunga mina uyayenza into yakhe hayi bandla uma benga khuluma uvuka usutha nje isonto lonke mengabe kunike kahle sonto lonke usuku usutha mhlambe bengakuncoma ibhodi yakho yabona babana bachazele bese into ongayisho phambi kwabantu la awu uyazi ngithi mina ekhaya
Nona ubukisa ngami uthi imali yami udla mina. Bachazele osukukusho. Bachazele. Chaza bafunga chaza ukuthi ubonani. Uze wathi sengituruzile. Uze wathi sengituruzile. Uturuzile. Suke ngidlala ngakho lokho. Nakho ngiyamazi. Udlala kamnandi ke kodwa ke yes. Uthi ujob udlala kamnandi. Dlala kamnandi, udlala kanjalo. Ngiyamyeka mina lo mfethu. Manje nangu uyakuphika wesenzo, nangu isenze kuphika. Njengoba ngichazela bhuti wami ukuthi lwayekho into ayiphikayo. Okay, uzongiya kanjani singakaze sijole? Ungiya kanjani singakaze sijole? Ngizuma usho manje ukuthi uyangiyeka. Ungiya kanjani singakaze sijole? Nje uthi iyaphela into yeni ngoba nosumvezile emhlabeni wonke uyambona uthi iyaphela into yeni. Nomhlaba wonke ke lo ngiyawutshela ukuthi mina naye ngesihlukane kusathanda yena. Kwaze noze nihlwane mase kuthanda wena. Thanda mina. Futhi angiboni ngoba sengithembisa ukungilobola nje wena sengumfazi wakho. Kade sekuthene ekuthembisa ukukulobola mhlawumbe ngakutshela umbukele ebukela. Babukeli emakhaya. Angazi wayesesisanganiswa ubumnandi noma wayesihlanganiswa yini. Ubumnandi bani sisi ubumnandi benoshi. Ubumnandi benoshi. Bafuna ibiza ngenoshi kade. Ubumnandi benoshi. Kade eshiwe lo muntu lo. Yabona. Mhlawumbe umuntu othunyiwe ngoba ngu DJ mina kodwa uthe uyamazi nje. Uyangazi la DJ yakhona yabona. Umuntu othanda manje ngobe umuntu okwazi ukuthengela kanjani iPhone. Uyangiframe lo. Lo ufuna ungicela isithunzi samphansi futhi yacanga lalela planile ngiyabisenzeka mapho we baby yazi futhi ima we baby uthi we baby ima we baby azi baby kube sisemaphoyiseni noma sisenkantolo ngabe usuboshiwe uyayivuma uyaphika uyavuma uyaphika angabe usuboshiwe kube sisenkantolo awume ngelilodwa umkephi ilokho vele kulethele kona la futhi ungangitsheli ke mina ukuthi siyahlukana into uzongilobola noma yini enyaka ewayisho yabo bhuti wami intade ezisho ngifresh athi nguyelo phone wakhe nguyelo phone wakhe isinqa sami siyamsanganisa waze wathi inoshi yami kuma bengani zakhe abashisi njenga nami lalela we baby lalela we baba lalela mkhulu lalela khehla wepuphu ngizokubopha ubuye ukhumbule nginama rights nami yezwa ungiframe mina ngobapha wena kuqala wena iLGB uzobopha wena bopha emaphoyiseni siningi inhlangano ngizokubopha kusona bhuti ngikubophela nokuthi mungiyuza akwazi ukuthi ubhizi uncoma uthi ngifresh kuye lapho kahleke kahle ima inekulisayo into mungayazi ngizokufaka mfethu sinabantu wena ufunani kumina wena bafo uthi ukuthi wena ungiyaka mabrada mubambe ngoba uzogcina bopheka ngendlela engaqondakali mina ngenziwa kanje wena mabrada yini bese ngikhona akukho vele okwenze bumnyameni ongekuvele ekhaya uthi umnandi wena wathi uzomlobola waze wathi wena uma bengani zakho la inoshami ngishisa ngenye indlela ngoba ngenzakho nje abaliboni elidlalayo la kwakusha wena angekusukeli ima manje bafo ima ngolaka yini into esholo okwashiwo wena bese masimamana abamanga ima bafo Fethu okay manje awusamfuni wena mfowethu bese ngishaye ngaye la angidlala bese yonke into wawufuna imali wawudakiwe Fethu ngisuka ngibuze lokho ngicongiyekele ngimshaya nami ngempa amayoda bese khona ezoqaqeka lo akuyahlanya ekhanda wrong kumshaya lalela phela nami iklasi ngiyalishintsha yezwa ngiyakubona untshothu uzongishaya nje kanjalo kube kuwena owangisukela lalela bhuti hayibe unganyiwa uziyalo ke manje ba unganyiwa hayi ngilanyiwa bafethu lo ngimqhinsile ungafika la lalela lona ubanjwe mina la uyamqukula ubwethi bakhe ngiyabuzwa uthi ulula ngakephi bafu ngingithuba ngimqhinsile lo muntu ngoba ngeke ngigwaze lokhu
Yamuzwa ngizokubophisa wena. ngikwazi Yazi lo lubaliwe wena. ucabanga ukuthi manje angenziwa njalo baba ungafonela osipha osipha bengekho ungenaphi ungenaphi lo sipha Wena soplana. uthozo ngishaya wena kanti awucabanga ukuthi mhlambe uthatha iadvantage ukuthi umnikeza imali ukuze abe nawe ikona lokho okudala ukuthi enze kanje unda kwemali yakho futhi ngiyakusola lokho awebhemile intrap wena ngoba ngeke usangane yazi intrap ungayibhemile iyakusanganisa vele intrap wena Azi mfethu. wena Siko lo masipara kanje wena. uyakusuka Siko lo masipara kanje wena. azi afana ngijulukisa wangijulukisa hayibo Wena uzobona. aqale yakwamina Yazi uzoyisola wena. imfu yami Yazi uzoyisola wena. kahle kahle yini awumsabi nomncane ngala angimnqeni bhuti ukuthi ngiyamhlonipha njengendoda engilala nayo ngiyamhlonipha ukumsaba nje angimsabi Mfethu. Yabona ubringana kanje nasembhedeni kodwa ngikutshela ukuthi umshini wokuthunga yabo nje lepringa kanje kusuke kuwesike embhedeni uyangitest. okay sondela ngiyakushaya ngizwe ngithi akuphamise bafo umuntu okwenza kanje Mfethu muthi akuphamise bafo hayi wena utesta ukholo lami wena utesta ukholo lami uyabona ukuthi kwenzakalani manje uyabona Ngehlise mfethu. akekhiseleni uyalwa nje wena engabe uyayenza Sokhuluma kanjani ehlisa amaphaphu manje bafuna wena mfethu abafethu nawe ngiyeka mfethu nawe mfethu yabo wena bazothembela umjida bathi ngithumile ngithunyiwe nina mfethu asunyiwe bathunywe imina nhlanganyeleni imina babizile bani sengami la ngithi hey ukuhamba mfethu ngithatha into zami ke mfethu nisaleke nomuntu wenu angithi bani nidla imali yakhe sidla imali yakhe bafuna ungasifaki lapho thatheni wena angithi bani nidla imali yakhe nayi indlela ungahamba ngala mfethu wena sohlangana mama ngichaza mfana ukugcwala yes okay babe waza ungazi ke okay babe okay hamba babe bafama ngiyakuthanda boo akenziwe ngiyakuthanda boo ngibona yazi hey izitedi zezo bakhoneni hayibo asuke umuntu ibona laba angazi basuke bebona imali noma besuke kunjani umuntu uma usuyamnika lento ayifunayo mase bekwenza nje nanke egcineni silimi mina ke manje futhi so uzizwa kanjani man angakabi right bhuti wami yezwa angangabhodli ngoba njengoba benza kanje wenziswa ama camera lawo usazobuya azoncinga ngoba nami ke ngiplan uthando neklof ngizovuma siyabonga senza isikhathi sakho siyabonga hey ngavane ngaconsa ngamanzi ukuthi umuntu uyitshela ukuthi ngiyajola kanti yena ukwenza isilimi hey akangihloniphi okunakho konke ungitshela inhlamvu zami ukuthi mengiyuza Butlam ngiyabonga ukufika kwenu kade bekuziva hayibo awukho la ngazamanga khona ngingena ngiphuma ngithi phela ngifuna ukuexpressana ngomfana futhi baningi engisazobakhipha akugcini ngalo ngoba athi bayajwayelana kanti futhi bayatshelana nje lapho angazi kumele ngenze njani kodwa nawe ke uyilesishebo lesi esingadleka hayi mina sengishadile Nkosi yami lalela ke ilo shadile ke umna babukeli siyamthanda kakhulu nibe right kuzolunga kodwa mina ngifuna ukuthi baveze moya uze nabo khulileka baba khulileka mkhulu ngawani vele ama contacts suna ilist ngine-list nje yabo okay khulileka vele bayibona abanye le video yebo abangathi baqaliseke abanye nalapha abaze ngokuthi bazongichaphaza one by one nizofela